Nkosi yamakhosi, ngiyazithoba. Igama nguZwelini oMkhize. Ngiyafisa ukukhuleka kakhulu. UNdlulamithi, Silo samabandla, funa kaBhejane phuma esiqwini. Sibingelele indlunkulu yonke ezala undlunkulu, abazala isilo, undlunkulu besilo nondlunkulu abazala isilo esesebuzile, abantwana bonke basendlunkulu, amakhosi wonke akhona, abefundisi bonke abakhona, kakhulukazi abamaNazaretha, ibandla lonke lamaNazaretha, abaholi abakhona, ubaba umholi uHlabisa, umhlonishwa Bulawayo ongumongameli weqembu leNkatha Freedom Party, omeya abakhona ngezigaba zokuhlukana kwabo, amakhansela namalungu ahloniphekile ePhalamende. Simbingelela ngobuhlungu sihlonga lamakhosi, sonke sidabukile ngobuhlungu esibutholile ngesehlo esehlile kumntwana uMgwabhiwana esimazi kakhulu njengomuntu esisebenze naye kakhulu umntwana ePhalamende nalapha phakathi endlunkulu, esimazi sonke ukuthi ube umuntu ozithobile futhi ongenawo umsindo. Kubuhlungu kakhulu okwenzekile. Sithi phephisani, Ndlunkulu, siyasikhalela isilo nabantwana bonke ngalokho okwenzekile. Siyafisa ukuzwakalisa ukubonga kakhulu ukuthi uNyazi lweZulu kanye namaNazaretha wonke ayimbathe indlunkulu, asondele azoyisekela, ayiqinise njengoba bekwenzeka kusekhona uMdlokombane. Sithi naziphezulu, uma kungaqhubeka wonke lokho kusinika ithemba nesibindi singabantu balapha besifundazwe ukuthi siphephile, sivikeleke ngaphansi kwey'busiso ezivela ezulwini, kanti sibusiseke, siphephile futhi ngoba iy'nyanya zonke zamakhosi aphethe lelizwe zonke zizosisingatha njengoba nani nisingathele. Ngifisa ukubonga ithuba lokuba ngizokhonza phakathi kwamaNazaretha kulolu suku namhlanje. Sibonge amazwi nenkonzo esivuselela kakhulu nakithi esizwayo ukuthi isinikeza umphako esingahambe sifundisa ngayo esibazalayo nabanye esibaholayo. Ngize lapha nje ukuzozibongela kulelo thuba, Nyazi lweZulu, ngithi kukho konke okwenzekayo sengathi uNyazi lweZulu namaNazaretha ngabala ukuthi nami ngiyoba khona kulabo abazobe besekele kuzo zonke izimo esibhekene noNyazi lweZulu namaNazaretha. Njengoba ngikhona, ngiyafisa ukubeka ukuthi lapha eNdlunkulu kusekhaya, nalapha kumaNazaretha ngibonga ukwamukeleka kube sekhaya, engizothi emaphutheni enzeka noma awomuntu noma awenhlangano, ngiyafisa ukuba ngibeke ngicele uxolo phakathi kwamaNazaretha ukuthi sazeke ukuthi sizingane zakho, Nyazi lweZulu. Kukho konke esikwenzayo siyafisa ukuba sihlale singaphansi kwakho, Nyazi lweZulu. Ngifisa nokubeka isicelo kungesami. Sokuthi kunohambo engizoluthatha ngokucelwa amalungu ahlukene inhlangano kaKhongolose kanye namagatsha. Uma siphambi kwakho baba, sizothi sizingane zakho, sicela izibusiso zokuba umcimbi lowo uhambe ngokuthula, kuthi nezifiso zalabo abasicelile ukuthi sisondele ukubhekana nomncintiswano walezo zihlalo sibe nesibusiso sokuthi sifaneleke kuleso sihlalo egameni lwawo wonke amakhosi nawo bonke abazinyanya zikaKhongolose abaziholile kanye nawo wonke umuntu okhona eNingizimu Afrika, ukuthi ngiyazinikela ekutheni ube isithunywa sakho, Nyazi lweZulu, ekutheni ey'ngxakini ezikhona uNyazi olukhuluma ngazo zobugebengu, ukusweleka kwemisebenzi, ukuphela kwezimilo, ukugcwala kwey'dakamizwa, ukuba abantu babe nengxaki yesimo senhlupheko nokwenyuka kwezimali zokuthenga ukudla nokuthenga upetroli ney'nkinga zokuphela kukagesi. Kuzo zonke lezo zingxaki kube yithina sibe zithunywa zakho, nyanga Nyazi lweZulu. Engithi-ke siyafisa ukucela nakho ukuthi kube khona lokho kuthula kokuthi uma abakhethwayo babe nalo nembeza uNyazi olukhuluma ngawo, ukuthi sihlale njalo sinake labo abaseduzane nalabo abaxakekile, nokuthi kuba khona ukuthula nokubambisana phakathi kwey'nhlangano ezikhona, singabuye sibuyele kulowa msindo wokuchitheka kwegazi, kodwa sihlale sibambene njalo, sibambisene. Engibongayo kakhulukazi kulaba esinabo kwakhona kahlukene, ngoba sihlala ngokubambisana kakhulu. Siyalibonga ithuba kunina nonke kakhulu. Sifisa ukuzithoba, siyazehlisa, siyazindlala kuwe, Nyazi lweZulu. Siyabonga kakhulu, amen.